uNkulunkulu akakulondeke ekubusisa uphile uPusho Humelo uPastor uNiki. Njengenjwayelo-ke siyalibheka udaba olungolwamaphupho, kodwa-ke kuyasithokozisa ukuthi-ke abantu phela bayiseka i-channel, baxhase kwi-channel, banikele kwi-channel. Lokho kuyayilekelela ukuthi-ke nathi sikwazi ukuthi sikwazi ukuthenga iy'nsiza zokusebenza yabona. Kodwa-ke ngale kwalokho inamba kuzoyisebenzisa kusongo 9 ekuseni ngoba nawe uwumuntu onikelayo kwi-channel. So 9 ka-5 kuphela, Monday to Friday kuphela. Awusebenzisi uWhatsApp nangey'bhadi nangey'phutha. Sibheka-ke la uPablo Pablo Harmonic. Yes, Pablo Harmonic maybe. Isawubona Pastor, ngicela ukubuza uphupha izingulube zikhwelana. Shouldn't la iy'ngulube bezikhwelana, iy'ngulube bezenza ucansi. Pigs were mating. Yeah. Number one. Esikhathini esiningi uma ngizibupha iy'ngulube kuyaba uphawu oluhle nje uma zikhwelana, olusho ukuthi kungenzeka usuzokuba nenhlanhla futhi ubusiswe-ke ngengcebo nokuchuma nokwanda kwey'nsiza zokuphila. Number 2, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha izingulube uphawu olungaba oluhle uma zikhwelana, olusho ukuthi kungenzeka uma kungukuthi-ke unebhizinisi noma umklamo okanye usanda kutshala izimali, ungase uthuthuke uphinde-ke wenze inzuzo ngokuhamba kwesikhathi. UGenesis 31:10 ngabona iPusha and izimbongo sikhwela, umhlambi zazingezi nemishwe nesinamanakanaka nezinala. Number 3, kuyenzeka kodwa-ke futhi uma uphupha izingulube kube uphawu esithatha njengolubi kwesinye isikhathi uma zikhwelana, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kumele usukume ngoba-ke unembangi ekugadla ngesichitho esibi futhi esenyanyekayo. Abanye abantu uma bephupha nje ingulube kuyisichitho uma sezikhwelana, yabona-ke. Number 4, kwabanye abantu uma uphupha ingulube kuba uphawu olubi futhi uma zikhwelana olungaveza ukuthi-ke ukhonjiswa ukuthi kumele uqaphele ngoba-ke umlingani wakho uyaphinga nembangi. So abanye abantu ungabona iy'lwane zikhwelana ngoba-ke lokhu kuchaza ukuthi umlingani wakho njengamanje kungenzeka unayo umuntu abadlana amantshontsho naye emsamo. Kwesambulo 22:15 ngaphandle khona izinja nabathakathi ney'febe. Hayi, siyabonga-ke besibheka la uba izingulube zikhwelana.